intshukumo bingelela ibandla likaThixo lonke egameni likaJesu Kristu. Amen. Uyintokozo namhlanje ukuthi uNkulunkulu angimise kule ndawo sekuyisikhathi eside ngagcina ukuma la. Amen. Kube kuhle uNkulunkulu ukuthi ke namhlanje angimise ukuba ngidlulise umlayezo wenkosi. Amen. Ngaphandle kukaNkulunkulu engihamba naye, ngihamba nonkosikazi wami uhloniphile kanye nabazalwane esivela kanye nabo olundi egameni likaJesu Kristu. Amen. Sizokhonza inkosi ke bathandekayo, bingelele umngani wami umbuli egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Angithathile isikhathi bazalwane, siya imfundiso chitha isikhathi. Babusisiwe abashumela lafishane ngoba bayophinde bamene. Amen. Asiyele izwi lenkosi incwadi kaRevelation chapter 2. Revelation chapter 2 sofunda khona kusukela verse number 8 session njalo. Angisiyena umshumayeli bazalwane okwazi ukuhlabelela, kodwa ngiyawuthanda lo mhlabeni ngizolibonga elakho igama. Praise the Lord. Singawuhlabelela sisafuna incwadi yesambulo. Ngiyacela mpoka Nkosi ukuhlabelele noma ngawubani. Amen. Awuhlabelele bathandekayo egameni likaJesu Kristu. Amen. Verse number 11. Ngiyacela wena oqotshiwe ukuba ungifundele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngisho ukuthi uma ngishumayela ayimuvi. Ngiyanyakaza. Number 2, uma ngishumayela ngikhulumela phezulu, angizwa ngathi uma ngikhulumela phansi. Number 3, mangishumayela khona into eyenzakalayo ufana.
namhlanje ngizobe ngishumayela nawe. Ngizobe ngishumayela nawe namhlanje. Ngizobe ngishumayela nawe. Ngizoshumayela nawe namhlanje. Ngisizwa inkosi.
Holy. Great one, Lord. Lo salulungile. Thina siyo masipilongi lokatabu. Uzalune inhliziyo enhle. Cha sibona la. Thina sizange sizale silungile. Kodwa thina sithesiselwe. Singalunganga. Kwathi phakathi nendlela yethu. Sasa siyenziwa. Asizalanga sisilungile. Kodwa senziwa salunga. Yingakho uPaul ekhuluma. Uthi ngifuna nokuye. Ngingenakho ukulunga kwami. Kodwa ngifuna nokuye. Ngizokulunga. UkaKristu okuza ngoqobo. Yisha. Ayawuba ngenyawo. Uthi lo nyaka. Yashaya. Ikazibona kimi. He's Alpha. He's Alpha and Omega. He's Alpha and Omega. Umekhulu. Noze kubabe. Ngomlomo kaZakhariya. Uthi zala. Ebekisele. Yizo. Hayi khona. Ake ngishumeze labo bangizwa. Lithi iBhayibheli izandla ezibeka isisekelo saleli. Yizona ezoyiqedela. Hayi abangizwanga la. Ake ngishumeze mina. Mhlawumbe ngizoresponda kangcono. Noma ngabe yini oyiqalile. USathane uthi imoto izodliwa. USathane uthi ngeke uqede. Kodwa ngizukhobo namandla phezu kwami. Okumele ngitshele lona. Ukuthi kusukela manje ukuhamba ngesibili. Uhamba uhlabelela ikhoba. Ukuthi uqalile umsebenzi omkhulu. Uzawufeza. Angazi kanjani. Kodwa haleluya. Noma manje phela endleleni. Kodwa ngibaphi into yodwa. Ukuthi uqalile umsebenzi omkhulu. Uzawufeza. Uqalise. Hayibo. Ngikhuluma nalana nasesimini. Yeah. Mhlawumbe wena wazi nasefesi. Okwamele uphenduke. Kodwa leli. Mayikhuluma nalo. Uthi ngimokade file. Hayi. Hayi. Yazi kunzima ukushumela phambi kwabishophu. Mkhulu. Kodwa mabishophu bami. Ngimokade file. Kodwa manje sengiyaphila. Uyazi uNkulunkulu strategically wayenza intshukumo kube khona kaFebruwari ukuze uma kukhona into efile ufike kule ntshukumo bese sizomemeza phezu kwakho sithi thabetha bro ashalala sizothi thabetha bro ake uthi manje akasukumuntu akawuthi phela umbono wami igift yami umshado wami iministry yami shalala ngibadefile kodwa manje siyaphila shalala. Kuna mamaja khona.
loba ukuthi uJesu nakho akushoyo awuqala nowokugcina owayefile kepha osephila uthi ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobuphofu bakho kanti ucebile nenhlamba yabathi bangabaJuda benesiko kodwa beyisinagoge likaSathane ungesabi lokho ozahlupheka ngakho bheka uSathane uzaphonsa abanye kini empilweni ukuba nilingwe futhi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi thembeka kuze kube sekufeni ngokunika umqhele wokuphila. Number 1, ngingu-Alpha no-Omega. Number 2, ngingokade file. Kepha manje sengiyaphila. I repeat. Uma ufikele ingane file kule ntshukumo kuzoba i-choice yakho ukuphuma koyaleya isafile. uNkulunkulu ugcobe intshukumo ngogcobo special lokuthi noma ngabe yini echitha lo mhlabathi waseplasini noma ngabe yini umshado uyavuka noma ngabe umsebenzi uyavuka noma ngabe i-vision mfundisi ngisho nami ukuthwala iyavuka njengoba namhlanje ngikhona ngigcotshelwe lokho ngicela ukuthi umfundi ugcotshelwe nina njengoba lapho ugcotshelwe Number 3 ingayisho uJesu unemali ngoba uJesu lo isabula sikisa sikaJohane esikaJesu sambulwa savezwa uJohane wayeseyasibhala umnikazi wesambulo uJesu engenkathi abona lesi sambulo uJohane wabona umnikazi webandla qala into zamanje asisamvezi umnikazi webandla angafuni namubuye kodwa lezi insuku zihlushwa izambulo ezingamvezi umnikazi webandla kodwa lesi seJohane before abone ngamabandla ayengabalulekile ngaphezu komnikazi webandla umnikazi webandla kumele avele bese vela befundisi webandla inhlupheko yakho khona umuntu obekumele ngimtshele nje ukuthi iyazima ingxaki yakho noma ngabe ukhala wedwa kwi-bedroom yakho awuboni umuntu kodwa namhlanje ngizosho ukuthi inkinga yakho iyaziwe ekhaya What is
kwenyama. Oh, shwele Nkosi. Kunomama ukuthi angimsizi uNkulunkulu yakwazi umbuso wakho ngabantwana. Kunomuntu osebenza ukuthi uNkulunkulu yakwazi umbuso wakho yiboss. Lento ubhekene nayo iyaziwa. Hey! And eyes will say yes, cannot fold hands. Akumlalela mayiphendula umkhuleko kaMose. Because uMose wayecabanga ukuthi bayotshela uNkulunkulu wayizwa uNkulunkulu wayebazi. Kodwa uNkulunkulu ngibonile. Nokubona. Ngizwile. Futhi sengehlile. Mina into engayisho wena ukuthi lungela ukumukela lento ezokwenziwa uNkulunkulu empilweni yakho. Kule vese elithi driver grace kulezithu. Yeah. Hey! Lithini verse? Haya. Yabona le vese lishoyo. Isencwadini yeZakha. Right. 21. Verse number 1. Ay. Ay Shabadai. Shabbatai! Yabona le verse angaze ngifunde ngakufunda kulonyaka. Imdala ngingakufundisa. Kodwa lithi inhliziyo yenkosi isesandleni sikaJehova njengokugobhoza kwemfula yamanzi. Angiphinde. Inhliziyo yenkosi isesandleni sikaJehova njengokugeleza kwamanzi emfula. Uthi uNkulunkulu uye oyiphendula njengophanda kwakhe. Uma kukhulunywa ngenkosi lakhulunywa ngomuntu oyi-authority, kukhulunywa ngomuntu oyi-power. Izothi lento oyifunayo kulo muntu oyifuna kuyena ungabe usafokasa kuye, kodwa fokasa kuNkulunkulu ngoba inhliziyo yakhe isesandleni sikaJehova. uNkulunkulu uyayiphendula. Ungaba umuntu waphakanyiswa kanjani uModekhayi? Ngoba uModekhayi waphakanyiswa kanje. Lithi Shabadaya. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamvusa ebusuku. Sesiqalile iprocess yokuphendula. Ake ngimemezele namhlanje. Iprocess yokuphendula kwenhliziyo yenkosi oyifunayo siqalile. Lokuthi okumele kunika umsebenzi akasalali. Lokuthi okumele kuphokotha akasalali. Lokuthi okumele ithemba akasalali. Lokuthi okumele isayitshese akasalali. uJehova ubiza. Kanzima kabi. Bengingathi amen. Ngingalibizanga igama lakhe. Bese noma ngikhohle inkosi engikhohlile. Yamina. Yazi uNkulunkulu wenzeni emva kokufundela leli bese. Ngithe mhla ngihlangana naye. Wayikhuluma yonke into ebengiyikhuluma. Ngathi baba ngiyabona. Ukuthi inhliziyo yenkosi sesandleni sakho uyayiphendula. Ukhona umuntu ongasalali uphendulelwa wena. Ngizotshela uModekhayi namhlanje ukuthi inkosi ayisalali. Iyavuswa iyise library. Nakhona baye-library ayifatusi. Iyadarethwa. Kuthiwa hamba ngaleli shalufu.
inhliziyo yenkosi. Ake usukume. Usathana akabonthweza. Kodwa khonteza kada. Ezweni lakamoya. Ukhona into usathana lebeke ngaphezulu. Njengamanje kuyelela ngaphansi. Isibusiso sokuhlala ngaphezulu. Aqhubeke sithi. Leyo application. Leyo short list. Kodwa namhlanje kulokho. Inhliziyo yenkosi iyaphenduphendula. Leyaphili bike iphasi. Kodwa namhlanje iyaphenduphendula. Leso sizwe leke sihlale. Kodwa oshabalaya. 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 Ngeke uyasazi isimo. Osile ekhaya. Ofuna ukubuyela ekhaya sasa. Sesiphendukile. Ngoba uNkulunkulu Bishop Thwala, he is the God of turnaround. Seyasho umuntu. Kodwa musiki namhlanje umuntu. Yebo. Jesus. Kodwa reason akungeko. Kodwa ngikutshela. Ukuthi kodwa kuyo yazi. Uyele ka. Uyele isikhathi. Ngoba uNkulunkulu uyayazi. Uyayazi. Uthi umxolisi umbethe mayihlabeke. Uthi ngoba uyayazi indlela yabalungileyo. Malithi iBhayibheli inyathelo zolungileyo ziqondiswa uJehova. Ngiyakufatuza ngoba umntwana wami. Iyaziwa lento obhekene nayo. Hamba uyele ekhaya. Ungabusaba nobuso umuntu kubeka. Wazi ukuthi iyaziwa. Noma ngabe Monday uya ekhaya. Kodwa khona days ngide manje. Lenhliziyo yejaji. Lo muntu omela isayini iphela yakho ubengafuni. Kodwa namhlanje esuku. Yazi get ready for testimonies. Ukuthi ngenze nje umela February wakho izinto. Hey, Lord. UNkulunkulu ngiyayazi. Uthubeko bhekene. And njengoba ngiyazi, I'm working on it. I'm working on it. God is working on it. Relax. Go and sleep. God is working on it. Number 4. In the community of this. Ebandlela sesiphiwe. Uthi abanye beni siyami bazophosa. Hayi bo. Yay, shame. Ingaya ukungena abantu abadingi kubo. Ninafanya mambo Bishop Zule sengayikhipha khona. Sengamtshela uSathane ngathi count me out. Jesus. And kunama list engifaka khona. Jesus. People say count me in. Uma kupapana bazobula wengulaza say Sathane count me out. What am I
uyazi bazalwane akazi noma ngishubela abantu abarayi ngizothi manje uma kushortlistiwe uNkulunkulu akakubuyiseli akafaki asuka uma usalistini yabantu ababezophelelwa umsebenzi namhlanje ingelo sikaJehova ihamba iyokresha igama lakho bese iyathatha iyofaka eqaleni. Jesus. Lalela mzalwane, zikhiphe emalistini ungaphilongi kuwo. Noma ngabe into yomndeni, noma ngabe ukhondolo, say devil cut me out. Cut me out. And Lord, cut me in. Uma kukhona abantu bazobasebenzisa ngo-2014 ngo. Say no! Come in! Come in! Kulo nyaka ifaka abantu abazoba blessed. Dadewethu. Kulo nyaka ifaka abantu abazoshada. Not all of them. Not all of them. That's what calls. Ungayishobeleli ingoma eqondene nayo. Futhi ungayifundisha uyifunde. Ungayishobeleli ingoma wayazi. Unombishophu oshabelelayo uJohn, Bishop Paul Mothon. Uneculo alishabelelayo. Lithi Lord, whatever you Do it. do in this season, Hey, don't do it. don't do it without me. Mina angikho kwilist yabantu abazoba. Kulo nyaka I'm flying higher. I'm true. Ubani uzwayo namhlanje? Abawulalele le statement engizosisho. Uthi umpofu kodwa khona ucele. Lelo lama ngiyazi. Thishithini. Nami yamgeji. Angiyazi sosizwa lona umuntu. Ama theologians. Oyi revelation yami. Ithi noma ngabe nakho engifunayo. Kodwa senginikezile. Never feel. Ngoba ushoye. Uthi ungibusise sonke sabomo. Yingakho manje ngithatha inamba yami manje. Oh, Jesus. Ibomntana wami. Man. Yeah. Ngoba next month ufuna top 100 DA.
salento oyinikezwe yona eSouth Kodwa wena uqedile. Ngajabula ngabusitha sami. Uthi John Masheshe bahle. Kanti inkosi kusile. Angifane ngalamazwi. Shilo hantu abusisiwe bashumela ngafishana. Khona umuntu engimsizayo namhlanje. Khotshela wena. Angijena mina khotshela wena. Hey! Ngiyaqala ukuthi mina ngabe ngikholete. Khotshela wena. Konke ngithandayo ekhulunywa leli vesi. Abanye beni bazophoswa etilongweni for 10 days. Not for 30 days. For 10. For 10 days. Uyabona lento odlula kuyona. Ine time frame. Angiphinde awuyizwa ngisikho. Lento odlula kuyona. Ine expiry date. Lento odlula kuyona itemporary. Ngeke uhlale kuhle. Number 2, ngeke ufe kuhle. Bazongena etilongweni for 10 days. Unkulunkulu ngeke avume ungena usuku ka-11. What I need to start counting from today.